Cela ukwedlula sowethu udlula kanjani? Sasho isibhamu. Sabaqeda abantu sodlula. Cela ukwedlula sowethu udlula kanjani? Dlula Sodlula zinsizwa sodlula kanjani? Dlula kanjani sasho isibhamu sabaqeda Dlula kanjani? Sodlula kanjani? Dlula kanjani. Cela ukwedlula zinsizwa sodlula kanjani? Dlula kanjani sasho isibhamu sabaqeda abantu dlula kanjani. Cela ukwedlula sowethu sodlula kanjani? Dlula kanjani. Ukwedlula sowethu sodlula kanjani? Dlula Kanjani? sasho isibhamu sabaqeda abantu dlula kanjani. Cela ukwedlula sowethu sodlula kanjani? Dlula kanjani. Cela ukwedlula sowethu sodlula kanjani? Dlula kanjani sasho isibhamu sabaqeda dlula kanjani. Vumela! Uyayivumela impi, uyayivumela. Ayivumela! Uyayivumela impi, uyayivumela. Uyashika, Uyashika umsulukani. awushika, awushika, Uyashika, awushika, uyashika umsulukani. awushika, awushika, Uyashika, awushika. uyashika umsulukani. Esitabane suka endleleni. Suka endleleni, Esitabane suka endleleni. wesitabane suka endleleni. Njengamanje bakuhamza kwethu ekusimpuli nje ngizosho into eyodwa ebalulekile ukuthi sesihlanganile lapha eDenver Hostel nengqwele yethu endala ubaba ushalazile ke sesibonge kakhulu ngomsebenzi omuhle awushilo nesibusiso esikhiphileyo. Sihamba naye sibheke kwaMayimayi siyobabaza umhlola ukuthi isiko lakithi ke nemvunulo yakithi kungenzeka kanjani ukuthi idlale yitabani. Siyacela ke ukuthi uhulumeni namalungelo azo yitabani alungile akazakhele amathoyilethe ezakhele imizi kodwa angathathi imvunulo yethu esithandaza ngayo ebesethi hey tabani. Ngizobe ngi-addressa i-nation manje ke mina laphana ke ngo-1 o'clock lapha kwaMayimayi ngi-addressa i-nation. Akho nje angivimba angizuvinjwa muntu kodwa uma ngabe izitabani zize kwaMayimaye ukuthi zizodla zilethe ibhizinisi ezithenge zidlalele ngoba bezivele siphila nazo zikhona kodwa hayi ukuthi sivunule imvunulo yakithi. So namhlanje asikho isitabani esoke sigqoke sibhince sifake umqhele yakithi sifake imvunulo yakithi nangazathu sini kusake itabani manje asesukuzwa ngani mani sengishilo kusho mina ungizwa mina nomkhulu kusho mina uZulu kusho mina umuntu wesilo wangikhombayo umuntu ongaphindangene wangishiya wathi angisele ngilona uZulu ngoba iyona nto kuphela esisele nayo. Ziyakhala manje. Lacha sohlupha.